Sibingelele ke kubabukeli bekhaya iTV2 emakhaya. Lapha ke sinomayogathi, umuntu ezimnandi umancamncane. Sizoke sithi ukuxoxa naye ke sixoxe nani ukuze nizwele ke nani ke ukuthi ke njengomayogathi ke unimphatheleni njengabalandeli bakhe njoba ekhona lapha kule Gcwalisa sesikuyona. Sikubingelele ke mayogathi. Ngithatha ithuba nje ngibingelele babukele emakhaya nabo bonke abantu esinabo la kulo mqembe lo bingelelayo umayogathi kwezimnandi ufoka jama phansi emzimkhulu ayiphuma khona inkosi yomasikandi. Namhlanje sila kwi White igcwalisa White sibathi ke samalanga umqembe omkhulu esiuhlelelwe uzakwethu ukhuzwana mfowethu Mpongose. Mina ngiguest ke la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu nje ithuba engilinikezwe ingakuseki ukuthi mhlawumbe ngihlakaniphile noma mhlawumbe ngazi kakhulu noma mhlawumbe ngicula kahle kakhulu kunakwabanye kanje kuwumusa nje kaNkulunkulu namandla edlozi ukuthi nami ngigcile mhlawumbe ngilana akungasiko nje ukuthi mhlawumbe ngihlakaniphile. Cha ake ngibuze ke mayogathi ngeke akubona lapha estage cha kunenye idance okwathi uyishaya lapha manje ngabe sokuyesinye sezitayela zakho leso obusishaya lapha yana na utshene nje ababukeli lapha emakhaya. Cha ngiyabona mfowethu uma uperforma kuyazenzakalela. Ebengikwenza lapha estage masuke estage kuyazenzakalela uthuke nje so wenzile lesikhathi lesikhathi akusiyinto mhlawumbe besirezile yayibona lonto ngesizathu ukuthi injabulo esukila ngaphakathi. Hayi cha sibonga kakhulu ke mayogathi sithokoza kakhulu ukuthi ke sibe nawe lapha sikubona kakhulu impela ukuthi cha muhle umsebenzi owenzayo and ngiyathemba ukuthi nababukeli emakhaya bayabuka ukuthi cha umayogathi uyayenza lento and uyayibeka induku ebandla. So ke sibonga kakhulu ke uKing Pholoba lo okhuluma naye from Ikhaya Tv2 esithokoza kakhulu ukuthi ke sithi ukuba nodlano ndlebe nawe sibonge kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu ngani ngaqhubeka ngonyawo zaphe engale uqhubeke njalo nje siyabonga kakhulu. Siyabonga. Hayi ke lapha besikade sinomayogathi oke wathi ukusibekela encane cha sesambona lapha kunesinye istyle athe usishasha lapha ya stage sithi masimbuza ngaso uyasho ukuthi hayi ke phela mawuke stage ke kuvuka usinga nje uzithole sekunezinye zezinto ozenzayo ngenxa yobumnandi. Usho njalo kumayogathi sethemba ukuthi ke nawe uhlele ekhaya uyayibona le uyathokoza hlala ukuthi ke nathi ke soloke sikulethela zona nje zinjengoba zinjalo sithi gqimshelele uKing Pholoba lo. Thank you. Phake ngina bantwana bahle kakhulu esibabone ngalela la ngabe lapha kuma idols bevela khona ngizoke ngixoxe labo ke namhlanje yabona lezi zinto kaza kaQwabe hayi sinazo ke namhlanje zifike eqathatha lapha kwiGcwalisa. So ke manje soke sithi ukuxoxa nje nazo bese niyazizwela nani semakhaya ukuthi ke ziphendula zithini kule mibuzo emibili nje engizothi ngizibuze. Sanibonani. Yebo njani? Siyaphila thina siyiKhaya TV2. uKing Pholoba lo nikhuluma naye. Ngithi nje ake nginibuze nje imibuzo nembalo. Ukuthi ke mhlawumbe ke ake ngizwe nje ukuthi ke kunina nazizwa kanjani noma nizizwa kanjani ukuthi nisuka lapha kuma idols navele nashutha up nje navele naba ama superstar ngalolu hlobeni ilona namhlanje. Sibonga uNkulunkulu thina kakhulu ngoba ngaba sikho lana uNkulunkulu if akavumanga yena. Sibonga yena udumo lethu lonke lukuyena. Akuthobe thina kunyikwe yena. Cha mhlawumbe ke ake nitshela abalaleli emakhaya noma abukeli ukuthi ngabe yini imfihlo yenu le engcina nibe ngalolu hlobeni ilona. Ukwazi nje ukuthi if umuntu eziwele sithina njengawena noma umuntu owakini angimeli liphela usuku ungamxoxisa ngisho kuthiwa umcasukele kangakanani. So uthando yilona luwinayo over everything. Cha siyayizwa lenkulumo yenu nisho kamnandi kakhulu. Ake ningitsheleke khona le ngoma yenu ethi awukho umshikashiko ngenanzuzo. Ake nithi kunaba kancane ninabela abalaleli emakhaya ukuthi ke bezwe ngale ngoma ngoba cha khona le ndawana le ezwakalayo la kule ngoma ukuze bazizwele nabo emakhaya manichaza ngale ngoma. Into yakho yenzayo njengamanje ngabonakala incane emehleni kabantu kodwa kumungayeki wena umshikashika wakho uzovela egcineni ungayeki. Siyabonga kakhulu. Sengathi ngalweni niqhubekile nje nibe nje kanjalo. Thank you very much. Siyabonga kakhulu ke balaleli bethu emakhaya nani babukeli beKhaya TV2. Abantwana laba amaqwabe yibona la bekade sinabo besixoxela ke ukuthi cha bazizwa kanjani sibabonile ke lapha kuma idols benza ezibukwayo namhlanje bangama superstars
esiwabonayo. So ke siyabonga kakhulu ke balaleli. Njoba sishilo ke ukuthi ke siyikhaya TV2 siyanilethela zinjengoba zinjalo. Sisazoqhubeka nje nani sinenzela konke njengokulandela kwenu. Wena okwakho nje ongakwenza ukuchofoza inkinopho, subscribe kulelo page, usilandele uzozithola zingahluziwe. Thank you, siyabonga. It's got something running, there's 7 minutes.